khona manjalo isigodi iSouth Africa umholi uNkulunkulu muzi wase South Africa asathelele ithuba sixolise ngobuhixihixi uyokhumbula ukuthi sikuthembisile ukuthi ke lapha iPodcast ye traffic vele bekufanele ngabe singenile kusukela ngo6 kuze kube manje u7 manje asingenile lapha ku podcast yethu into enzekayo ke uIT wethu usazama ukuthi ahlanganisele ubuhixihixi obulapha asimthembeke siyeza kwaNgcobo uyayilungisa lonto kuzothi ngekudala bese siyangena sithi go digit Alihlweni imboni enkundleni zokuxhumana njengoba sazi ukuthi uAyanda Mswelo umisiwe lapha uKhoziFm nangu-esethu lethu kuhle dlala uthi ke lezi shiphi zasoKhozi sizokwehla ke njengesicabucabu kulona ke lolo Khozi nange ugogo lethu uthi ke when life gives you your lemon make lemonade ayikhale ke ngwenya nange ukhumalo xolela uthi ke nathi kodwa singabalaleli boKhozi asinalo ke iqiniso sasula nje kanjalo uKhozi phela usiphethe nje manje aluyi ngokuthi abalaleli bathanda ini cha mina ke ngisengiyalo nyanya shame wenganza kwethu usho njalo nange uDumsane Mncwabe uthi kumuntu ke akawafela manga kodwa iqiniso liyambulalisa umuntu kodwa ke sinawe ngwenya wenganza kwethu uPrince Maphumulo uthi ke alukhohlwe ke uKhozi isizimele ke ingwenya iyazi noma ke iyazi bami noma ke yazimela izihluzele ke manje eyigolide noma kuyazimbele izihluzele igolide wenganza wethu mina ke sengifisa ukuthi ngizwe uvo lwakho nombono wakho hlangapha ku comment section.